sadly kumele ngiyophungula manje ngeke. Akhona kunjani Mandosi _ Bozo ake Bozo ngaze yethu sanibonani barimini vedzina enda niwone mphathi good morning to you too kunjani ngithini la mina nganza kwethu ngithi ngicela ngiphe imali ngezimana izwani phela isizathu angithi nezo angakhulumi kakhulu izwani isizathu sokuthi ngicela imali ngithathe ibedding yami yonke ngayisa kwe dry clean yezo lalela ke intombazane e dry clean ethi komntu yavivi ethi 310 rand ibedding ngithi mina mfowethu 310 manini uthi 310 rand ibedding lezo nto leyo ngaza kwethu ayibo yazi ibudget hambe ku 150 uthi okay cha 150 is sufficient hawu 350 manje ngithukile yazi ngenza kwethu la ngikhona ngithuke ibhadi sohola ngakudala mfowethu wanini u20 what yes sengisho ukuthi ke nganza ukuthi ngisaqala ngiphe nami imali bakithi timer eBrawam ibaba wakho ngangawo ngizolala lapha ngazi nje mfethu ngibona ibedding yami ngiwashile and la muntu ufuna 310 ngothatha 310 mina I'm here so sabona I saw you at campus izolo Mkhwepha lapho Mkhwepha ndini wena athanda nani ngibuza ukuthi ubaba wakho ungangami uzothi time lapha kimi ubaba wakho ungangami awuthi kungigulela konke lokho okay ngiyablocker ke manje qhawe kulungile sure mina ngasikhathi ngiyala nani la ubani wena who are you blocked la lapha emotweni we don't do that here kusamba angazi mhlawumbe namhlanje block abantu abo 70 yeah 70 or less or even more guys yabona mina ngizokuphendula manje how much do you need I need 300 rands that's what I need right now what do I use for my hair currently I'm using everything I'm joking I'm using the shanize into ne olive nje ithola Shoprite
Well, even the shampoo I'm using, it has olive oil. So I want to how about it? Good morning. Hi. Well, my trans skin cycle about it. I was saying, ukuthi mina mfethu mangene kwi-comment section ngabona obulisha umuntu ngiyablock. Yes, ngoba phela into ezowenzeka uzobuya kusasa uzobhulisha mina. Yabo. Ngiyablocker nje mina mfethu. Ngezwe kuthiwa nje you are a scammer. Ngiyablocker. Yabo, nabantu abawu-10 who are complaining about you. Kuthiwa you are a scammer, I block you. Have a lovely day. Thank you so much, man. Guys, I didn't pama rose. Strict, and that's good. Yeah, strict. Mfethu, mina mfethu, mina ngiyadelela nganza kwethu. Kodwa there's one thing that I'll never do is to shame and degrade a person. I will never do that. Ukudelela yebo. Hey Madleka, sithabile kunjani? Ngiyabonga Khodi, ngicela uwadedele lo Marose. Ngazi ukuthi ngiyadelela futhi ngiyakwazi lo akekho futhi umuntu ozongiconvince otherwise. Ngiyakuthanda mina. Hawu bakithi, I love you too. Unali ibele. First thing. Thembela, angisakwazi. So yeah, ngumuntu onjalo nje nganza kwethu mina. Yeah, mina ngiyayisa. Mina ngiyayisa ngize ngiyise nasesontweni. So izolo besilapha eHoward College. Lapha bani malum. Hi, imagine I thought Madleka was your name. Was your surname, sorry. Yeah, it's Kamalam. Ibele khona okay, senda ngapha ku-GM mangiphumalanga ngoliqalazo. Bese lapha lokho Howard izolo. Howard College. Nasifika lapha uthando nganza kwethu. Yes. Ngimile lapha abantu ade ngihamba nabo. Hey, abantu bagijima. Mahleka bange haka baningi. Nizwile yathi mothade ngikho lapha Howard nizwithi nginoka kahle ngithi. Malume njani ngiyaphila kunjani? Sawubona Madleka, sawubona aphiwe. Yinwa kahle ndimzwile. Yeah. Enye into ongenza yona. Unayi Audi RS3 lapho. Ikhona bafu ikhona. We have how many dealerships? I think we have 6 or 7 around the KZN. Around KZN. So when I wish when the muscle rating when's the application, mina ngishaye application. I'll get all the figures, send them to you after. Then again, you tell if you are validated for the car or not. Simple. A hug from a tall guy. So yeah, then basically laphana bebenenkonzo prayer, what exam prayer. Ama prayer right nganza wethu nezo. Ama exam prayer are right. Yes mkhwepha. All right ama exam prayer. Kodwa phela nawe funda. Ucanda ukukhona umlingo ozowenzeka ukuthi ungafundi bese ngiyothandaza. Oh my God. Uzothandaza ni miracles, awu miracle yani. Akuna miracle ngiyafunda. Ofela uthandazile, uthandaze, wathandaza hour long uthandaza. Ufele kunjalo ngoba ufundi. Yebo. Kanza kwethu. Bekumnandi ke silaphana. Yebo. Ushoyiza umngane wami befuna unginika ithuba lokukhuluma. Ngase ngimchitha. Ake sibone laba abangena mhlawumbe khona beza nakho. Asibangene. Siyabangena ke manje. Lapho wethu ngisafuna ukungena nawo ama client lapha ngibona ukuthi what I'm saying. So yeah. Befuna ngikhuluma ushoyisa lapha umngane wami. Washo ukuthi ke hey bavule ispeaker bese light uzami sikhala la endlebeni kanza wethu. Yabo. Kwamo. Niyamazi magwamanda. Darlings. Ha? Siyadayisa lapha. Darlings. Yaphila. Right. Bavu. Ngomsele mkhwepha. Mkhwepha yakho lela. Hawu sanibona bandla. Yes. Ish. Amen live fonini. Asanda.